Ezabalandeli bebhola nama-supporters we-Sundowns abanye tshelani mina ukuthi yini enifuna yenziwe ngomshishi, ngoba ayikho nje Nkosi yami decision ethathwa ngomshishi enijabulisako enisatisfyako, ayikho. Nina tshelani thina ukuthi nifuna ini enganijabulisa sinilalele. Umshishi bafethu i-star umjitha, i-star. We really love umshishi. Akekho umuntu ozonda umshishi, guys. We understand the importance of having umshishi ku-Sundowns. But currently, I feel like we are escalating izinto to a certain level ukuthi there was never a Sundowns before umshishi. Umshishi akadlalisa, siyatshelwa la ukuthi reason being umshishi angadlalisa, it's because of ubuya ku long term injury. So they are trying to reintroduce umshishi slowly kuma games. They can't just play umshishi kuma high intensity. Siphinde sitshela ukuthi there are certain types of pitches la umshishi he's not allowed to play. Akadlalisa kulawo ma pitch. So kusho ukuthi uyakhethelwa. I-reason being ukuthi it's a bit risky for him to play in such pitches sharp. Siphinde sitshela ukuthi umshishi can't give you a whole 90 minutes game due to i-age na it's catching up plus ne-severity ye-injury abuya kiyo sharp. Anikwe i-chance umshishi adlale, anikwe more minutes. Nibuye guys nizocomplaina, nizotshela thina ukuthi playing umshishi more than 70 minutes it's a disrespect. Coach Cardoso wadlalisa umshishi more than 70 minutes, that shows a disrespect. Nifuna ini guys, enziwe ini? Bamdlalisa more minutes you complain, bamdlalisa less minutes you complain, abamdlalisi you complain. Nifuna ini? Yabona, if we were given a chance to coach i-Sundowns, all of us as ama-supporters, ngisho ngabe nje ukikana okunye ayi-striker, komunye ngabe umvala ayi-goalkeeper, omunye ngabe nje ku-Renas ayi-midfielder, because of it's clear ukuthi we really don't understand the process of managing a player. Guys, ukumanage iplayer ebhubhusheni akufani nokumanage egrand. Ebhubhusheni ekhayini bakulanda uthi hey oza ngani siyadlala ngo-9 o'clock, 100 rand isibhejile, ulimele bakubuphi ibhandisha udlale ube right. Akufani. Nina tshelani nje ukuthi nifuna ini enganijabulisa.